scoring yakho yabo. But nje Capitec ikhona Nedbank futhi Nedbank uyahamba nje laphayana Explore yes Nedbank uyahamba uye laphayana khona nje laphayana scoring ungene ubheke credit score yakho izobe sivela kunquluzi zokutshela mu right zokutshela mu bad. Got it? Okay, cool. Now affordability. Hi, ngiyabonga bye. Affordability. Uyafika ke Mpumi uzofuna imoto. Hi Mpumi unjani? Ngifuna iMX3 yabo. Ngisebenza ka government ngunes. Ngifuna iMX3 na ngihola 15,000 ngenyanga. Awu right impela ke wena. Okay, woza. Mufika laphayana. Angithi you give me your 3 months bank statements, your ID, your driver's license. Yeah, but unless you're gonna have a nominated driver. Yeah, but cool. You give me your documents, I submit your application. Comes back and it says declined due to affordability. Yes. Betty enene amabhenki akunqabe. Angithi phela mu submitter kwamabhenki ukuze amabhenki azokufinance. Yabo. Amabhenki azokufinance imoto yakho. Azofinance your car. You understand? Ngazi noma nisanami yini. Serious kakhulu ke lesa sakhe su 648. So mebuya wonke amabhenki ayanqaba declineile due to affordability. Wonke asho into eyodwa affordability. What do you mean affordability ngoba phela mina ngihola 15,000 nje manje bachaza uthini mebethi enene I declineile due to affordability. Kanti sesibuka laphayana I bank statement yakho. Kwavela ukuthi wena unokuthatha ama short loans wena. Yabo. Wena unokuthatha ama short loans wena kotsheleka ko Capfin kobani yabo. Wena kahle kahle uphila ngama short loans. Akusho ukuthi awu afford. You understand? So that's why ibank izonqaba lithi no lona ngeke sizikwazi ukumnika imoto ngeke sikwazi ukumfinance because aka afford. Yes, usebenza kahle uhola imali right, but uyahluleka ukumanage imali yakhe. Kubuka kanjalo le bank ukuthi uThando uyahluleka ukumanage imali yakhe. Uphila ngama short loans uThando. Every month uThando umele abe ne loan ya 10,000 na 5,000 just to make it through the month and then ayikhokhe emehola and then aphinda athathe kanjalo. It's a cycle. So the bank sees that as umuntu ongakwazi ukumanage imali yakhe. Yabo leyo nto le, and they decline you. They decline your application because just when uzohluleka ngisho na ukukhokhela imoto uma ukuthi usaphila ngama short loans ungenayo imoto mase sekhona imoto zobusunjani. You understand? So they decline. If my banking statement qualifies and my credit score is good, but I'm not working, will that be a problem? No. Shuthi wena enene you're self-employed. You understand? So muzoletha ke application yakho mengizokwenza application, you give me 6 months bank statement, ID, driver's license. Yabo. Ihluka lapho nje ukuthi khona abasebenzayo 3 months, abangasebenzi 6 months. You understand? Mine is 604. Ikhuphule kancane or just you're so close. Just you need to kupula it. It's in the plan kowayeka ama short loan so credit card izonyusa njani. Mfethu, if ufuna enene ukuyeka ama short loan, you just need to stop amalokhunjana. You need to manage your finances. You understand? Manage your finances properly. Uyeka ama short loan because if yabangisi ama short loan imali ingena kwi account yakho, mina mangithatha credit ilokhunjana ibank statement yakho ngibuke nje kuyaclasha ebank nje bazothi amabhenki azonqaba. I-short loan ne-credit card into ezimbili ezihlukene lezo. I-credit card yakho munayo, that's a good thing, you're building your credit score, but then muzohluleka futhi nayo kuyikhokha, excuse me, uzoba nenkinga futhi nalapho. Your scoring is going to be affected, your affordability konke kuzo affecteka because awukhokhi. You understand? All right. If you have loans and I have 30k remaining to settle it, would a bank finance me for a car? Yes, mukhokha kahle. Yes, mukhokha kahle nje. Mukhokha kahle uzokwazi ukuthi enene uyithola imoto.
because isibuka lokho phela doesn't matter ukuthi wena une loan yabo ungaba ne loan but mukhokha kahle nje ungakazi umisa payment yabo kuba right affecteki indawo. Mine is 704. Your scoring is so perfect. Like it's yabona wena even ngisho sola ukuthi ufuna imoto hlampe ya installment hlampe 6,000 hlampe ungagcina usukhokho 5.5 yabo because you have scoring is right yabo. Ibalulekile lento ye scoring guys, angazi ngal-emphasize la kanjani. Ibalulekile. You understand? It's so important to build your credit score because njoba sesibadala manje sithenga kanjalo sithenga ilokho njani izinto manje sithenga imoto sithenga imizi. You understand? So it's very important to have a good healthy credit score. It's so important, trust me. Nami ngiyibone manje lento sengisebenza la ekhaya ukuthi hayi i-credit score ibalekile kahle kahle. Ibalekile credit score right healthy. Credit score kumele ihlale right. Ibe good noma ibe excellent yabo ihlale nje right futhi credit score yakho. You understand?